Woza khehla. Hawu khehla lami. Khehla mntomdala. Yini? Ubalekelani? Angeke ngize ngikuhlinze mina. Anihlinze amakhehla. Hlobo. Hlala la. Hlala, hlala uthule uthi du. Hlala nje uzihlalele. Sihlalele wena. Umuhle kanje. Sihlalele juba likamoya. Umuntu kamoya wena. Awusumuntu wokuthakatha, umuntu kamoya. Abathakathayo ke bazi ukuthi yonke into nje mabebona isilwane bona into yokuthakatha. Laba abantu bakamoya laba. Yeah. Abantu bokukhonza inkosi, abantu boxolo. Gogo bayakubuza abantu bakho lapha eh ku ku TikTok. Yebo. Eh nako Facebook bayabuza bathi eh lesalukazi lesi esidume kangaka sitholakala phi? Sitholakala eGlen. EGlen khona eGoli. E28. Oh. Glen 28. Okay. Ya, hayi ke, hayi uzamthola ugogozi lapho. Gogo uzamthola. Bathi abanye eh bakhala ukuthi bakude ukude eh bona base KZN umuntu usempumalanga gogo usekudeni. Uma use KZN. Mhm. Wena ngibuze ngikutshela ukuthi ngizoza nini eKZN ngoba phela ngiwakhona mina ngiwaseshowe. Yebo. Ombane. Hawu. Khona ngwasombane. Okay. La nginomuzi la. Okay. Umuzi angiqashanga ngihlala emqashweni. Mhm. Ah, angihlala emqashweni. La njengoba ngihleli kanje ngiphethe Yeah. naleli juba likamoya. Yeah. Ngihlezi kwami Okay. ekhaya yikhaya leliya eliseshow kusekhaya. Okay. Mangiye ngakhona ngiyefike futhi nakhona kunabantu ngifike futhi nakhona ngisebenze. Oh yeah. Mabe ngathi nje hey gogo awuzwakale la awu ngibamba lokho okuyisikhwama nasami lokhu ngitotobe ngishone khona Okay. ngibe ngingapha ya koMandeni koStenga koGingindlovu Yeah. koMvutshini angazi ngabala ngithini indawo engizihambayo lezo Hawu. so ngiyatholakala kodwa angihambi nje ngihambela into engayazi Uhambela Ngihamba- umsebenzi? ya ngihamba ukuthi eh ngifuneka kuphi ngiyokwenzani lapho Yes. noma ngikhona ke ngisho ukuthi cha sengikhona nizongithola la Yeah. bese kuhlangana lapho bahlangane as a group Okay. bese ke umuntu useyazi ukuthi uze ile ini uthathani uthatha isiwasho wesiwasho abaphela sifani Yeah. omunye umuntu udinga isiwasho Yeah. omunye umuntu udinga Umuthi. into zokugeza Yeah. omunye umuntu udinga ukugeza aphalazwe alashwe ngaloo ndlela azobe impilo yakhe isho ngakhona Yes. awuvele nje umuntu uthi hayi eh ngihambe yogeza ugqume uthini thini funeka uqale ku foundation ukuthi ukuze kube nje Yini inkinga? ukuze wena uzungasebenzi ukuze wena uzungaganwa ukuze wena ube namabhadi kusuka kuphi Yebo. ebese kuyikhona ke manje usuzolandelela ukuthi okay ngisengizwile ukuthi inkinga yami la nala nala so sengithatha i-treatment yami yokususa lenkinga Yeah. enginayo Yeah, yeah, yeah. ngoba iy'nkinga ziningi enye uyithola emndenini enye inkinga uyithola la ukuhambeni ngoba siyahamba sihlalanga Yebo. uthixo uthi asihambe emhlabeni wakhe. Kunjalo. kodwa ekuhambeni kwethu kunalaba bantu aba abangafuni ukukubona uphethe iplastic yase-Shoprite kunalaba abantu abangajabulela ukuthi wena wakhe i-3 room or i-2 room ebese utholakala ukuthi sewugcwele izinto eziningi ongazazi izinyama isekhaya niyaxabana eh umuzi igcwele izipokwe abantu abaningi imizi yahliphizeka abazi ukuthi inkinga ikuphi Yeah. abazi kanti inkinga isekutheni kulolu hambo lwethu sihlangana nabantu abazinhlobonhlobo Abahlukene. abangenalo futhi uxolo abanye bakhona Nginabafowethu lapha. Bathi abafowethu eh ey seside isikhathi umuntu walimala Emizweni ngapha ikonakele ebhlukweni ngapha konakele impela abanye sebaze bachithekelwa nayimizi. Eh, yebo. Bayakhala bathi eh sebehambe lonke lelizwe leli. Gogo uthini kubo ungakwazi yini ukulekelela liyakhala izwe. Eh, noma ngabe impela lapha bathi bakufaka isikhiye sengikhuluma ngengidi. Ingidi angeke ngichaze ke ukuthi iqala kuphi yenziwa kuphi. Kodwa masuyilowo muntu ukuthi phela ubuthi uyazithubelezela. Uthi ushaya amakhona kanti sewungene ekhoneni eli wrong. Into yokuqala nje uthando lwanamhlanje alusekho. Uthando lwanamhlanje kungukuthi lo mfana uyasebenza. Mina ngingumama noma ngiyintombazane. Ngizombamba. Yebo. Uthola ukuthi umuzi wakhe awakhile bewuthanda ngenhliziyo yakhe yonke nezingane zakhe azithandayo. Ngenxa yami engijelasayo enginomona. Sengimenza lento eyenzakalayo. Ngoba phela ngiwumama ngikuzukuvuma ukuthi mina ngibe i-wardrobe yasendlini. Ngisuke ekhaya ama wardrobe akhona ukudla kuphekwa kudliwa ngahamba ngayogana. Lo engimganile nangiphele sephelelwa yilento esihlanganisile. Umphako. Sofuna ngenze njani? Ngoba yena uphuma ngena namakamera, phuma ngena namakamera. Kanti ngokunjalo futhi nosisi mabebona ukuthi ubaba wasendlini imali iyashoda, imali ayimfikisi la yena afuna khona. Naye bayephuma ngena uzobuya na something. Thola ukuthi yena umuntu wesilisa akasamuzwa. Sebemkhandile phela. Lo muntu i-boyfriend yakhe isimkhandela ukuthi lo masihlukana akhonja basho njalo bathi akhonje yomthatha lo. Hey madoda. Mase besha abafana. Hey madoda. Sibadala phela makwesingaka kudala sizibona izinto ziyenza. Senzeka. Abanye bakhale ngokuthi ke manje khona nje omunye wakwangithinta wathi wephungale nje nginenkinga mina manje ngahlangana nomuntu wesilisa usisi lo muntu engikhuluma ngaye. Kunezinto eziphumayo kimi ezingabonakali ezinye ziyabonakala kusuke kwenzekalani lapho gogo? Awu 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 awu. Yiwo wonke amalumbo lawo. Yiwo wonke amalumbo lawo. Kuyagezeka yini khona? Izinto thize ayi igezi ke leya kusiya ukugeza. Ifuna izimbiza. Ezizomklina. Yebo. Aklineke. Ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi unomuntu wesilisa yena akazizwa. Ngesikhathi benza le sex yakhona lezo zinto lezo mabeqeda uku sebeqedile vele thola ukuthi ingubo azinuki khona kwala azinukeli yazini ubuza ukuthi impongo ngabe ingene lapha eyingubeni. Hey madoda. Ngaleso sikhathi wona umuntu wesifazane makwenziwe kube into ezinjengalezo awuzwa. Nawe umuntu wesilisa awuzwa. Omunye owakhona aqalelwe ukuthi achamiswe kwenkukhu kuyibona inkukhu ke mayenza ithi nje hlup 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 hlup. Yes. Seyiqedile. Kanti lo omunye usesefit uqhubeka neawanyana noma nama awanyana imizwa yakhe isesa iphezulu. Thola ukuthi wesilisa ke kuye awuthe nje cobho cobho wakhathala. Wakhathala. Kubhlungu ke mawuzoba nomuntu ongumama serious omshadile wamlobola ohlala naye. Ohlala naye. Bese ukutholakala ukuthi kwenzeka into enje. Ilungisa kanjani lento gogo? Kumele beze la ekhaya. Kumele beze phela sicheck ukuthi kwenzakaleni, kwaqala kuphi, kwenzakalani. And mina mangisiza umuntu. Yeah. Umuntu angimsizi ngokuthi athi angimsize nje ngingabonanga ukuthi kusuka kuphi. Uqala uhlole. Ya, ngiqale ngihlole kuqala ukuthi kusuka kuphi, yini futhi ekulimazayo. Yeah, yeah, yeah. Sisuke lapho. Uthola ukuthi usuna 3 years. Yeah. Ungacabanga ukuthi lokho kulokho uzothi na ufika uzokuthola at the same time. Kuphele futhi same time. Yes. Asiyenzi kanjalo. Nengubo mayingcolile uyayisoka Yes. ulokhu uyiwasha kancane kancane izigcina seyi Hlambulukile. Usuyibona ukuthi lento le beyikhala enje. Yeah, yeah. So naseguleni umuntu uma umlapha kufuneka uyazi ukuthi uyi-avaron efuna ukugezwa, uyincenge kahle until izibe right. Ayi, ngoba gogo konakele impela ngapha kubafowethu bayakhala. Nakomama. Yikho mhlawumbe ukuthi abakhulumi nami. Bayasaba, bakhulumi. Kanti uma umuntu wesifazane akumele ukuthi xhumana nabanye abantu besifazane aba right nakhona, ubakhethe, ungabizi umuntu ozoma phezu kwendlu athi umbona nje unje, umbona nje unje. Nakwabesilisa uba nabantu. Hayi ukuthi noma ubani usunenkinga, umbona nje mfowethu, umbona nje mfowethu, eh yiza kahle, yiza kahle. Ulibele. Ngoba kusasa nizoxabana. Bese hayi wena ngikhuluma nawe ngoba uso. Ngoba uso. Uyabona, so into zakho izisethe kahle, uyabona nje, uzishaya ubusisoka. Gogo, khona mhlambe inani Hlala la, hlala la. olibekile mhlambe leli lokuhlola umuntu meze ezohlola, khona imali mhlambe noma iya iyehli yenyuka, kwenzeka kanjani? Mhlambe umuntu methi mina ngise Cape Town, kufanele ngibudgetele ukuzobona ugogo, umuntu kumele enze njani mhlambe siqala la ekuhloleni? Ya, siqala ekuhloleni kuyo yonke into. Siqala nje ekuhloleni, sibone ukuthi sakha kanjani, ngoba ngizothi mina ngiyakusebenza kanti indaba ise ise isekhaya. Msamo. Ngithi ngiyakusebenza kanti indaba ya yabasemndenini. Ngithi mina ngiyakusebenza kanti umsamo wekhaya uyaphika. Ngithi ngiyakusebenza, nansi inkinga, wena isibongo siyakuphika, siyakuphika isibongo. Ngiyalinganisa ke manje, uthola ukuthi ngibiza mina.